7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business, Yesintu. Nazo zonke indaba zabantu. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Kungenzeka yini ukuthi sixakekile nje as a country due to ukuphulwa kwemithetho ngendlela esixhumana ngakhona nabaphansi through ukusetshenziswa kwempepho kuyaphoqa yini ukuthi uma ufuna ukukhuluma nabadala uze ushise yona impepho. To discuss this, I now welcome uMelusi Zulu, traditional expert, as well as Nomlundi Makubane, a cultural expert. Gentlemen, ngiyanemukela kwindaba Yesintu. Hey, asithokoze mkhatshwa. Ukuba sithole ithuba. Sibingeleke abalaleli enhla nasezansi. Siyathokoza. Mlundi ngomkele kwikakasi Makubane. Uma ngquku utshwala bagengeshe umathomo nyokhafulo sekubolile uhawawa umzukulu ugana nesibona malokazana usibhamso godo esiqhuma simangazi cela ukubingelela kubabukeli nabalaleli ngibingelele nakubaba bese ngibingelela kuwena Zwide bese ngithi umathomo nyabingelela. Ngakutshela mlaleli ukuthi we can catch this conversation kwigagasi FM YouTube channel na kanjani uzokwazi ukuthi uyithole. Gagasi FM app uyakwazi uyithole i-conversation efana nale if you missed enye yawo uphinde futhi ukwazi ulalele live kuyona igagasi FM app. Mageba angiqale ngawe ukubheka ukuthi mawufuna nje ukwazi ngeversion yakho iyini impepho nokusebenza nje kwayo. Impepho isihloko esibaluleke kakhulu special thina amaZulu ngoba impepho ikuhlanganisa ophila ngokwenyama noyithongo kwabadala sebalala. Awukwazi ukuthi ukhuluma nethongo ngaphandle ukuthi ushisa impepho. Ungabe unesicelo noma unokubika noma ukukhuza leyo nkinga obhekene nayo phakathi kwekhaya. Udlula kuyimpepho le ukhale ucele ubike. Ibaluleke ngaleyo ndlela ngokuba ixhumanisa thina benyama nabalele. If ngikuzwe kahle you used to thina especially thina as amaZulu ezinye izizwe awuyisebenzisa impepho. Banayo indlela okuyisebenzisa kodwa banohlelo lwabo ngondlela yabo. Ngizogxila kithi thina amaZulu ngesizathu sokuthi iyona ndlela engiyincelile ukuthi ukuze ungene ohlelo lokukhuluma nomsamo ukhuluma kanjani siphi isidingo sempepho. Komos ake ngithole from wena ngokunderstanda kwakho impepho iyini nanokuthi ke isebenza nje kanjani. Impepho ibalulekile. Impepho iwumthandazo. Impepho isixhumaniso njengoba echaza uMageba sedlozi. Impepho ila usuke khona uzendlala khona unxenxa idlozi ukuthi manje alehle lisondele lizokwengama bese lizwa inkulumo yakho ukuthi wena njengoba ukhuluma uthini ngoba impepho ezwide iyona esenza ukuthi thina esilapha emhlabeni esiphila ngokwenyama ikwazi ukuthi senze ukuthi abantu abadala emoyeni bese besiza ukuthi sithini masuke esikhuluma. Makubane izihlahla ziningi kangaka why specifically kube yona impepho ekwazi isixhumanise nabadala mhlawumbe ungayishisela nje noma umsuzwana noma ngani kungani kwaze kwakhethwa impepho ibaluleke ngani yona. Uyabona ke wathi indaba enkulu uyabona thina abantu abamnyama sanikezwa amandla okwazi ukuzwa ihlahla nokuthi lesi sisebenza kuphi sikwazi ukuzwa ngisho imbali ukuthi le eyani imele ini wezwe lento engishoyo. So ngeke uthathe utshani uthi uzokhuluma ngabo nedlozi ngoba umuzwa wakho awuxhumanisi nedlozi uma uthinta utshani. Ingakho kukhona umuthi okekuthiwa mhlawumbe uvela behleke ulozilini right. Ngeke lo muthi lo uthatha uthi ufuna ngomsebenzi ngoba wona wenza umunye umkhakha. So nakhona impepho iyona ekwazi ukuthi isixhumanise nabantu abadala ezintweni zonke ekhona ezimbalini zonke ekhona kodwa iyona abantu abadala noma angifuse besizulu
akukusebenzisa ngesinjalo ukusizulu ngoba umoya wethu iwona osenza ukuthi sixhumane nani nomkhathi sixhumane nomveli inqaki sixhumane nani nedlozi. Number 2 uyabona Zwidi ake ngisho lokho abantu abaningi uma besebenzisa impepho kukhona umuntu othola ukuthi usebenzisa impepho yodwa imisebenzi ayenze kodwa ingalungi kanti inkinga ekhaya benganyelwa amakhosi makusuke ekhaya kukhona mhlambe umoya wamakhosi okusho ukuthi impepho ngeke izikwazi isebenza ngendlela izosebenza impepho kodwa uthola ukuthi mhlambe idingani idinga umhlwehlwe uthola ukuthi mhlambe la ekhaya kukhona mhlambe umoya ongamele wani wobuwele leyo mpepho le mhlambe uma uthi uyishisa ihamba yodwa uthola manje izinto azenzeki ngoba umoya wobuwele osukungamele ekhaya ikhona indlela othintwa ngayo yabona khona omunye umbhemu owakwathinta impepho lafika ikhehle ebusuku lathi mzukulu yabona nina manithinta impepho faka insango man ngayifaka insango faka umageba la ukuthi nakho sekuthiwa impepho siyakwazi imixwe ngokwakho uunderstand kukhona isimo esikanjalo uma imixwa ima ixutshwa ngisho kanje uma inokuxutshwa kungesizathu njoba umagubanesho uma inkulumo iqondene nobabamkhulu walelo khaya noma nokhokho walelo khaya kunomlando bakhona phansi kwesimo sakhe ethi umlando wakhe wayekhonze ukwenza ukuthi angeke ngibeke ngokuthi angithi emakhaya nje kuba notshwala besizulu okuyibona okuhambisana isikhathi esiningi nempepho nala ekutheni sekuthiwa kuyaxutshwa mayelana nogwayilo oshiwa unkomosi ingoba uqondana nalo khokho noma nalo babamkhulu ukuthi ukuze sheshe bomlayezo ofike la kuyena bengidedele Mlondi Magubane as a cultural respect ukuthi uqhubeke nale udaba oluthintayo lokuthi kwaqhamuka iphupho thizeni kwabakhona ukuthi impepho kumele isetshenziswe ngenye indlela ngaphambi ngithathe nje umlaleli angithi ke wona Zwide sengithinta yona le ndaba ukuthi emakhaya kufanele abantu bebheke ukuthi kahle kahle imuphi umoya bona obembethe nokuthi yiziphi imiso zekhaya zempepho ngoba naye wathi mayithinta impepho lathi ikhehla kuze nginizwe nento zeni kuze zenzeke fakani insango manje ngayifaka insango awukho umsebenzi ozophasa baqala bafaka insango umfana usebenza kahle namhlanje 0861596596 do join the conversation as you know uthi makule sithathu sinendaba yesintu we discuss all the cultural matters as well as athinda ke nayo i-tradition yethu. Let me now take umbali Dladla eHammersdale. Mbali, welcome to iGagas kwindaba yesintu. Yebo sawona baba. Uyaphila Mbali? Siyaphila. Yes, nginomageba nonkomosi. Yebo ngibingelele ngakuba mina nginenkinga basala ukubuza abantu ubuza nami kahle bawuthi inkinga ukuthi ngithi ngithele ngiyithele kodwa uthola ukuthi ayikho la ebathwe khona no ukuthi ekhaya nenkinga kakhulu abaye Emsamo sekuze kuhamba kwasana impepho singathi so izinto ayilungi angazi mhlawumbe ukuthi izinto ezikanje bengakwazi baba mhlawumbe ukuthi besichaze mhlawumbe ukuthi ngenzeka kanjani. I know ukuthi ulayini awumuhle kahle Mbali but umbali la gentleman uthi ke unokunukelwa na impepho from time to time mayihleli unokunukelwa impepho but uyaphinde futhi uyasho ukuthi izinto ekhaya ihambe ngendlela okuyona kusho ukuthini makuthi uyithi uyihlalele nje unukelwa impepho. Okay ukuze njoba ezwini kanje kukhona isikweletu somsamo uma kuyisikweletu somsamo isho ukuthi yena uqobo lwakhe kunalezi impawu zokuthi nabantu abadala ngokunukelwa lempepho kukhona into enokumthinta ngobantu abadala ukuthi khona lapha bangena kuyona empilweni okwesibili ke kukhona ukuthi khona isikweletu esikhona ngokwegceke okudinga abasilandelele leyo ke idinga ba asondele ngokwehaba lesinto lekuthi abaqambi bamanga ofuna kasondele kubona ukuze bakwazi ukumtshela ukuthi konakele ini kuphi njengoba kwenzeka kodwa ke likhona leliphunga kuyena elithi kukhona abantu abadala empilweni yakhe. Uyezwa Mbali ukuthi kumele uyoconsulta kubantu laba ngoba esho umageba ukuyithiwa abaqamba amanga. Yebo ukuthi abangi yakwazi lokho abantu abadala kuke kwangenzana kaningi into ikhona izinkomo inkinga mhlawumbe zingakwazi ngoba
sesihambe kakhulu abantu abadala kubantu ababonayo yini sasekhaya Emsamo ayilungiseki sesiyenze konke ngakusho kodwa akukho nje la kusalunge khona abantu usizakala kanjani Mbala ngaye sengizwa siyagive up nalento abantu abadala ngoba ngikhazi ukuthi ngisekhaya noma mhlawumbe okay yabona lento sike sayikhuluma khona umfowethu ongilalele njengamanje owakagcwenza isiyabuya ke lento sike sayikhuluma lento ensukwini kunomuntu othola ukuthi ngiphendula yena njalo umbali kunomuntu okuthola ukuthi akahlabe akayithinta impepho idlozi akalifuni athi usindisiwe bese izinto zakhe kodwa zimhambele kahle bese kube khona umuntu othinta idlozi ohlabayo kodwa izinto ziyambhedela futhi uyahlupheka right so njengoba bethu umbali yena izinto bazenza azilungi kukhona lo muntu yabona Zwide nobaba Mageba kubalulekile ukuthi emakhaya ngathi ungakuthola umlando qala ukuthi abantu basekhaya babephila kanjani akusibona bonke abantu ekufuna ubabize empepheni ngoba kunomuntu okumbize empepheni oyedwa bese kuvele kuhlapha ke yonke into so manje nabo kufanele manje ekhaya ngale ukuthi mhlawumbe beze bekumuntu omelaphi indabuko abathole ekhaya ukuthi abantu abangaphambili babephila kanjani babenza kanjani futhi mhlawumbe uma beshisa impepho bengababizi ukuthi khokho mkhulu baba bathi sicela idlozi elihle nelihlambulukile ngoba uzokubiza ukhokho wakho kanti mhlawumbe uboshiwe mhlawumbe ubiza umkhulu wakho kanti welala namakhosikazi abantu ubiza umuntu mhlawumbe owayethakatha so manje uthola manje lo muntu ngesikhathi umbiza uthi akasondele empepheni ayikho inhlanhla ephethe uphethe usizi nokuhlupheka bese kuvele kube mnyama kakhulu kunakuqala uyazwa Mbala ngiyezwa yes Mageba ngiyakuzwa ukuthi akayi kumuntu nje kuze sizakale nje ngendlela ya kukhona enye into engicela ukuyigcwalisela lapha njengoba uMagubane ebeka enokusala la uyazi ukuthi isikhathi esiningi uma ngabe kuthintwa imsamo kunaleli phuthe lenzekayo kwenoma kwabani kunalabo abantu abakhohlakala abathe bambezalwa abaphuphuma oqala lokho okwesibili kwaye lo muntu okhulayo ongena emsizweni noma abe kwaba intombazana akangagana kodwa egcine ehluleke ukuhamba egcine ehambile emhlabeni lo muntu uma kuya ngokuthi kuthiwa kukhona izinto ezenziwayo zokukhunjulwa kwabathile lo muntu ugcina yena engakukhumbuleki indawo lo muntu ke into ezazenza umuntu ophuphumile kuzoba yilolo hlobo kuphinde kube lolu hlobo lento ngikhuluma banamandla ukuthi into uma nithi niyayenza athi mina ngoba ngibaliwe endawo angizukuya ayizulunga lento ilezi zinto ziyavuka ke simene esifuze lesi uma ngeve kumbango othi njobe ekhala udadewethu umbali uma ave kumbango othi kukhona isifungo lapha babefungelene khona bomndeni uthi ngiyoke ngibona ukuthi kuyolunga ini makwenzeka lana izinto ezilolo hlobo ezingaqapheleke kutheni yini kahle kahle eyenza ukuthi lo msamuka angakwazi ukungeneka uma ngabe ungaganganga ngokwekhambi uyami encourage ukuthi akahambe eyobheka ukuze izinto ilungiseke back kuphi lapho konakele khona uyakubeka udadewethu umbali ukuthi khona izinto engase uyabaya ebantwini ngokwehlukana kulungile siyokhuluma ngolokhuzana mhlambe egcineni ngokunekana yina okay sibonge Mbalthi ke ushaybe listening to igagasi indaba Yesintu njengoba sidiscuss ama matters athinta impepho usuna namhlanje pros and cons nokusebenza kwakho ukuhamba isikhathi zobheka ishiswa na ubani yona impepho. You are listening to the best nighttime radio show in South Africa, the award-winning Indaba. You're listening to Indaba Yesintu nami uMenelis Sindwando as I'm standing in for Alex Wakamthiani. Nama guest ke la uMelusi Zulu, i-traditional expert nomlondi Magubane oyi-cultural expert ngoba sibheka ama-issues athinta impepho. Kuningi ukukhulunywa ngayo impepho. Let me now take uSiyabonga Bhengu usePietermaritzburg. Ngcolosi, welcome to Igagasi. Okay, we lost la uSiyabonga Bhengu sobuye simzame kahle on the line sibuye simthukuthi uyakwazi tholakala. I will now take Ukhanyisani elapha ePietermaritzburg naye sizwe ukuthi uthini. Khanyisani, welcome to Indaba. Hello. Yes, Khanyisani, welcome to Igagasi. Angikuzwa kahle Menelis, uzwakala phansi. No, I can hear you Khanyisani. Kunjani wena? Hello.
Okay, ama lines wethu awahambi ngendlela okuyiyona osukwini lwanamuhla. Gentlemen, akwesibheke ke la ukuqala nje ekhaya ingane ngabe iyayiphatha impepho ishiselaphi mageba. Impepho inabantu bokukhula olelo lokukhula. Ake ngiqale nje ngokuthi uma ungakacacelwa ukucacelwa kusho ukuthi ukusinelwa awukwazi ukuphatha impepho. Ifika lapho kulelo zinga. Into yakhona ke ngibeka nje oba omunye umuntu uzongayizwa. Isigodlo kukhona umuntu osebenza ngabantu abadala esemncane. Lo muntu ngokweziga lesigodlo uyakwazi ukukhuluma ngokwempepho esigodlweni. Bese kuzothi uma ukhunya ngomsamo okhokho bese idinga umuntu osethe xaxa osemazingeni onke ukukhula. Ngichaza ka amazinga onke okukhulela ukuthi ke usengoqhoyiselwe, usecacelwe, useyakwazi ke ukuthi akhulume nempepho. Futhi ke nakhona ukukhuluma nempepho uyakunikezwa abadala kunawe abasezingeni lokuthi bakunikeze ukuthi hamba yempepheni iyona impepho esemthethweni ukuyeke nje lokhu kokuyibanga ngoba kukhona abayisebenzisa impapho ngokuyibanga ethi hayi nami sengayikhuluma izinsolo ke lezo zokungethembani kwemndeni kodwa imithetho wempepho nemigomo yayo isukela ekutheni usukhule ngokwenele njengoba sengishilo ukuthi uqhoyiseka nokucacelwa ikhona okukunikaza bese kuzoba khona abantu abadala bathi emndenini ubane ngasiphathela impepho asenzele impepho leyo ke iseyimndeni esenakho ukuxhumana ngaphandle kokuthi kukhona lezi insolo zokusolana lezi ezigcina yehlukana imndeni ngembono. Ngine comment la ku Facebook indaba with Alex I comment isuka kuthabile nekholi Buthelezi uthi kuyenzeka ukhuluma Emsamo without impepho kodwa ke kulunge futhi kuthi kayithandisisa ukusebenzisa elenye yangaphandle ngale yakwaShembe and uthi ke abantu sebeyithenga enye for ukuganga nje kakhulu kuyenzeka ukuthi ukhuluma Emsamo nje ngaphandle kwempepho makubani. Yeah uyabona ukuthi kade ngigonqile manje mase ngijule khona jula siyakuvumela kuhlelo ukuthi ujule impela nje ungene manje mjade ngigonqile sibaningi manje ngiyeza ukuthi kunezinto ezifuna ukwenzeka la emoyeni yabona idlozi lilalela kakhulu inhliziyo ngaphezulu komoya uyayizwa lento engishoyo so ukuthatha impepho uye Emsamo mase uyokhuluma nabantu abadala kanti inhliziyo yakhe ayikho lapho kufanele ukuthi uyadlala ngoba ukuxhumana komuntu nedlozi kusemoyeni uyabona zwide umuntu kahle umoya ngaphezulu kwenyama so if uzokuhlambuluka ngokomoya uyakwazi ukuxhumana wena nabantu abadala kodwa zikhona izigaba la khona isuke ifuneka khona ini impepho yabo lento yilento ezoshaya abantu abaningi athi umuntu ngiyayenza imisebenzi kodwa izinto azilungi kodwa ngifuna ukuyiveza abantu abahlukana ukulala nabantu abaningi yabona mawusuke umuntu wesilisa ungakagana idlozi liyakunikeza umuntu oyedwa kufuna umbathe naye mase sebebathathe khona ukungcola uthola ukuthi isona amaphunga amaningi angasahlambulukile uyaqamba Emsamo umsebenzi awusaphasi kunomuntu othola ukuthi uganiwe enonkosikazi makubane kusekuyiphi inhloso yokuthi idlozi likunikele umuntu oyedwa ungaganiwe kusuke kumele ulale naye basoka bekunikele futhi nayelala naye lo muntu abantu abadala basebekunikele lo muntu lo egcineni yakha naye ngoba akekho umuntu ekufuna kudlalwe ngaye ngeke likunika idlozi umuntu bese wena lo muntu bese udlala ngaye so kufuna lo muntu osukumnikiwe abantu abadala ngokwaleso sikhathi ube nenhloso yokuthi uyakha naye uyezwe lento engishoyo so manje abantu abaningi ebese umuntu edlebeleka uthi useyahamba usempepheni sekuyonakala nento zakhe lento ibuyishaye ngini nabantu besifazane athi umuntu ubaba uyangena empepheni umalume noma ubhuti uyangisa empepheni kanti uthola ukuthi yena akamile ngomuntu oyedwa unabantu abaningi ahambatha naye amadlozi asebuka ini amanyala. Okay, let me take la usiyabonga Bhengu ulapha ePeter Maritzburg. Siyabonga, welcome to Igagaza. Angibingelele Zwide ninjani studio. Sure Ngcolosi, khamba kanjani kwena?
Hayi kungcono ngibingelele kubaba uZulu ngiphinde ngibingelele kubaba uNkomosi. Nolosa siyabengela baba. Yeah. Cha angijabuli isihloko eniyithinta namhlanje sempepho. Enyangeni edlule kuye kwakhona isimo ekhaya esikade senza nobaba omdala wami ngokuthi bengithi ngicela angangisize ngomsebenzi ukuthi sibuyise uma wami ongizalayo. Kuthena ke kusakuleso simo leso ngosuku nje lokuthi sihlabe izimbuzi silungiselela umsebenzi okuba inkomo ngesabo ngolesihlanu kuzobuswa ngesabatha. Wathi nje esasemsamo ke umuntu ke vele ongakholelwa kakhulu emasikweni kodwa ngangicela yena njengoba bomdala okhona obese sipasubhile phakathi ekhaya. Sanje sisakhuluma nje emsamo nje wavele waqhuma igazi ngamakhala. Laphuma igazi ngamakhala sazama ukulivimba hayi kwazi kwakuba ke impepho vele wayeseyiqalile inkulumo esemaphakathi nenkulumo mina ke angishadelwe angiganelwe mina kwaphoqela ukuthi ke kube mina ko sekudela inkulumo kuleso simo kwazi kube uyathatha uyise isibhedlela waphinde wanqaba ukulala esibhedlela kuya wezekhaya wathi mengena futhi ekhaya laphinde laphuma futhi ngamakhala esho nayo ukuthi into aqala ukuthi ebengifuna ukucaciseleka ke ngwasengizwa nakhona ukuthi mongaganelwe impepho akuyona into ukuthi mhlambe uyishisa kungaba into wena ungayishisa ekhaya mina ke njengensizwe engaganele okwangiphoqa ukuthi ke ngigcine sengiqhubeka nenkulumo ngichaziseleka kwabadala ukuthi ke kahle njengoba sibabiza nje yini izathu zokuthi sibabizeke ngoba nawagcina esewumuntu ophuthumise esibhedlela kwaphoqela ukuthi ngiqhubeke nomsebenzi. Magebe yazi ukuthi inkinga kababa omdala walensizwa le ekhulumayo kwakuvele kwenzeka iphutha usekushilo iphuzo elikhulu lelokuthi ubaba wakho bengakholelwa empepheni okuthi akazenze vele izinto zomsamo iyo le esimqhatha nomsamo ukuthetha uzokhuluma nomsamo uzoveza kuveza ebenama yena uqobo lakho unamaphutha ngokomndeni wakhe yikho lokho kumqhathe wenzeka lendlela idlozi la lapha kulomzulu strong liyashesha futhi yabona nje bexabana impela kuseyindaba ende njengoba uyaya esibhedlela ubuya uqhubeka besezela ekhaya kuzokwenzeka amaphutha okwesibili bese kuzoba ileyo ukuthi yena njengoba uthi akaganiwe ukubona njengokuthi yebo akaganiwe kodwa isizathu esiphoqo ngoba sebesezandleni zomsebenzi osekufuneka aqhubeke nenkulumo kuvele ngoba ngisho umuntu osemncane uma umama ephila uyohlala ngapha kohlangothi lwabe simama ebese ethuma ingane yakhe umfana thani uthi ngoba engekho umuntu ozokwazi ukukhuluma nempepho Komo sengiyakuzwa ufisa ukungena khona into engifisa ukuyi-eda lana ngoba kunabantu abazolimala manje emoyeni kunemndeni othola ukuthi amantombazane wodwa labo bantu abakanjalo uthola ukuthi angithi mhlawumbe ukuthi ukhona ugogo uganile kodwa ugogo akakwazi ukukhuphuka empepheni ngoba kunabantu angababizi I think nakhona la empepheni umuntu wakini njengoba uhleli lapho kunabantu uhamba nabo nami njengoba ngila kunabantu engihleli nabo engicabanga ukuthi ezinye zezimo as much as uMageba eyibeka ukuthi impepho iphathwa umuntu osuke seganiwe kodwa kini ngiyakholela ukuthi uyakwazi ukuthi uzibambele impepho kini isimo masikuphoqa uzikhulumele wena nabantu abadala ngoba abakini laba bantu bayibona vele abakuzala ngoba lento wena mfuthi yalimaza uthatha umuntu uthi akazi ukushisela impepho kanti wengamfuni uyihlo wengamfuni umkhulu wakho kwayilomuzi njengoba nena novusa yena wayefungile ukuthi uyokawubone yini ukuthi uyoke wakheke yabo so enye yezinto lekufuna sicacisa cha abalaleli bangaze balimala abanye babo impepho uyakwazi ukuthi uyithinta yabona nje kunomunye umfowethu emlazi amantombazane ayenza umsebenzi eziguqele emsamo eshisela impepho wavele wawahlabela imbuzi engena wakhona kodwa ngenxa ukuthi yena uthi amantombazane akwazi ukunquma imbuzi wacishe wafa
Okusho ukuthi siyabonga uBhengu la waye right ukuthi ekwazi ukuthi eshisa impepho umalume wakhe senenkinga. Baba wakhe. Vele unalo ilungelo lokuthi ayithinta impepho ngoba lento ngeke ngiyikhulumeke mina ke wezwini. Wonke imizi inobukhosi bakhona. Ubaba ekhaya usuke efana nani nenkosi. Uma ihamba emhlabeni inkosi, inkosana yenze njani? Ekhuphuka ihlale esigqikini sayo. Uma kuukuthi iyaxega inkosana, ngeke ubukhosi basekhaya buze buphume ngaphandle. Kodwa bubanjwa kuphi? Egcekeni ekhaya. Kusuka noma ubani osuke engaba namandla ukuthi yena angamele isihlalo. Ebese eyasinga nakhona empepheni. Impepho yakini ekhaya. Niyakwazi ukuthi nina nishise impepho ngoba uzokufuna ukwenza umsebenzi wena kanti lo muntu ofuna ukuthi empepho akayihlambulukele ufuna kwenze kanjani. Ake ngitholeke la siyabonga ukuthi ngemuva kwalesi sigameko umalume ubaba bomncane uyafisa ukuthi ephinde eqhubeke eyishisa impepho nanokuthi ngiunderstand kunanokholo. Mase ngixoxa ke sesindile wathini? Yena nje wavele wathena kukhuphuke iBP nami ngangafuna ukuthi mhlambe ngimqinele ngento mhlamba angayithandi ngokuthi mhlambe siyilandelele siyibheke ukuthi senze kanjani ngoba mina ngokubona kwami wona umsebenzi awuzange ube neyibe kwahamba kahle konke inhlanhla ngiyayibona ukuthi ke ngike ngafuni ke nami ngoba naye unonkosikazi wakhe naye useceleni manje ngike ngafuni ukuthi ngingene phakathi naye ngimqinelele ngokuthi asenze lokho noma senze lokho. No siyabonga kulungile ukuthi ushayela sibonga ukuthi ushayela lapha ePietermaritzburg. I will now take usiyabonga ngubane ePietermaritzburg ukuzwa naye ukuthi uthini. Ngubane welcome kwigagasi. Kunjani mntaka? Ngiyaphila sabelo kunjani? Ngiyaphila nami. Ngathi we are on the road kodwa nje ngamafuphi so that uzokwazi ukuthi sithole icomment yakho. Ngizofaka nje la eceleni. Bengithi ngidinga ukucaciseleka la ukuthi ake ngithi ukhona mhlawumbe umsebenzi ofuna ukwenza ufuna ukubuyisa amadesha asathi emhlabeni. Uyakwazi ukwenza lokho mhlawumbe khona izinto ezenzeka before lokho noma ekuqaleni ezaxabanisa umndeni. Uyakwazi ukwenza lokho ungakahlambuluki empepheni ungayenzi inhlambuluko. Umsebenzi uzophumelela yini bekuthi uzowenza umsebenzi ungaqalanga wahlambuluka uzoshisa impepho ungaqalanga wahlambuluka ushithele impepho ubika lo umsebenzi ozowenza. Uma ngimozwa ekhuluma noma inkulumo lapha yakhe ibuyisala kodwa uba sikhuluma naye usilalela ukhuluma ngelokuhlambuluka isala lapha ekuthenini njobe buza ukuthi uyakwazi yini ukuthi uqale lo msebenzi kube kukhona izihibe ezikhona bengithi ngimzwe kanjalo ezikhona kwabadala uma kunjalo awukwazi ukuthi ukuthi umsebenzi wenze ungedlulwe inhlambuluko uma idinga kakhulu inhlambuluko ukuthi mayedlule kusenesikhathi hayi ukuthi kusasa umsebenzi uzoqala kufanele kungenani uneze noma amasonto amabili ihlale lo nhlambuluko yomndeni uma idinga ukugezwa ngokuthiwa kufanele ugezwe ngakho noma kuwenza okuthile kugezwe ngoba ikhona kufanele kuwedlule kukhunyelana imlotho kusengelwana ilala kwedlule kuleso simo and then ke isizoqhamuka ke inkulumo ethi selungahlelwa kuhlelo lokuthi isingenziwa ke imisebenzi futhi nalapho uma sekuzonziwa lo msebenzi mangabe bekuzoba inkomo awuqali uvela udumela inkomo ufuna uqale ube nembuzo ozobikela ngayo ikhaya ukuthi khokho ngabukhokho noma babamkhulu siqala uhlelo lomsebenzi osihloko sawo sithi bese yabulaka kuleyo mbuzi ngoba ubikela ubabamkhulu ozohamba biza amalungu omndeni lawa akudlelana nawo ukuthi awaphelele ngelanga elithile busu uyaqhubeka kumsebenzi. Sabelo uyezwa? Ngiyezwa andikucacile. Sibonga ukuthi uyakwazi ukuthi ucaciseleke. Let me now take uKhanyisani Ngcobo usePietermaritzburg la. We have a lot of abalaleli abasuka ePietermaritzburg namuhla. Khanyisani welcome to Igagasi. Sanibingelela niyaphila. Hayi no siyaphila Khanyisani kunjani? Hayi siyaphila sabona ukuthi Maritzburg dominator. Ngilokhu ingena yona yodwa fanele Impepho yes. Ngibele nehambile zakho man. Yebo. Lapha isitudio. Sikhuluma ngento ebaluleke kakhulu abantu abangayinaki lento
Yabona lento yempepho kuqala nje umuntu wesifazane akashisi impepho uma esaya endaweni yakhe. Umuntu okubuza kube ngconywana umuntu ongahayi soyisalukwazi, because ekugcineni lento ushisa umuntu wesifazane impepho iba inkinga ngoba igcina ihambe backfire umuntu wesifazane uma esaya endaweni yakhe, izinto zakhe ayilungi ngendlela right. So sengiyakbuka endaweni eningi kwenzeka abantu besifazane. So it's very important ukuthi uma ukuthi akusekho umuntu wesilisa ekhaya noma ukhona ingane but nilandele i-protocol ezoba ngendlela. So abanye-ke ngifuna ukuthola ukuthi-ke bebebuthi mhlawumbe lapho ihambela ukuthi uma engekho umuntu wesilisa mhlawumbe yiphi indlela mhlawumbe engaba ngconywana ukuthi bekwazi ushisa impepho. Okunye cause abanye beze bethi hayi ngoba vele usibani ngoba desho nje la ukuthi mhlawumbe ngiyisangoma ngizoya Emsamo. Ngicela lokuthi uyisangoma wakho akusebenzi Emsamo, kusebenza esigodlweni. Ongekho enhlokweni ngicela ukubuza la khona umuntu ngicela umbuzo. Mana ke la Khanyisani, ngiyafisa ukubheka la yiphi ke indawo le okhuluma ngayo nanokuthi ke umuntu ehlala yedwa with izingane wesifazane kumele kwenzakaleni ngoku-understanda kwakho? Yes, angithi ke soyisha ukuthi ngithola ukuthi akanawo umuntu wesilisa ozosho mina ngokwami ukuthi understand azane impepho osaya indawo yakhe ayishisa, but sengayishisa uma isalukwazi esingasayi esikhathini. Lo muntu usengayishisa uma engekho futhi wesilisa ngoba nakhona ngoba kasayi kuphe endaweni yakhe. So sengithola uma ukuthi ke sekukhona kwesifazane uya esikhathini but akanawo umuntu wesilisa but uyadinga ukuthi bekwazi ukuya Emsamo. Indlela abangayisebenzisa. Mawukhuluma ngendaba yakhe ngithi ukhuluma ngama periods la Khanyisani. Yes, ngikhuluma ngayo, yes. Nokulungile bazokwathi ke bephendule bebeke nombono yayo la uMageba as well as naye uNkomosi. You listening to iGagasi indaba yesintu, sikhuluma udaba oluthinta kakhulu ke impepho, ama pros and cons nanokuthi ishiswa kanjani nokusebenza nje kwayo nama functions ayo impepho. Ulalele indaba with Menelisi Ndwandwe, standing in for Alex. Gagasi FM. You're listening to Indaba Yesintu. Kaduzwala pre-party host of Happy Girl ngama Fridays. Nango ngifisa ukubheka la gentlemen ngamafuba phambi sibheke wathi gadreso Khanyisani. Kukhona isimo kumele ube kusona singabe makade mhlawumbe usemcimbini ethizeni kukhona uphuzo kade ulisebenzisa ukushisa impepho. Ngiunderstand buye gaywe nasemakhaya. Ngamafuba nje uyakwazi ukuthi uyisebenzise usesimene esithile ngabe influence ethile impepho. Impepho uhlelo isigaba esifuna ukuhlonishwa. Okokuqala impepho awuvuka usushisa impepho. Ufuneka ukwazi ukuthi ngelanga ethi kuzosetshenzwa umsebenzi othile othinta umsamo. Kufanele usiqoqe. Uma uziqoqa ngobusha awuyelawini. Uma udinga ukuthi ufuna ukuhlambulule ungathola isihlambululo ozosenza ngokolwazi lwakho uhlambulule usuba sesimeni sokuthi usukulungele ukuthi ubhekane nomsamo. Ngokusiqoqa uzoba ingane ngoba ngisho ngayimpunga ekhanda kodwa uma uzokhuluma nomsamo uyingane kulo msamo kufanele kuye ukwazi ukuzothela kakhulu ube mnene ngomsamo. Ake sidlule kuleli iphuzu ke la lika Khanyisani ukuthi ubeka umbono ukuthi owesifazane osekhulile ekhaya ungasayi kuma periods ungasayi esikhathini ngakwazi eshisa impepho. Ukhona ongakusho lapho Enkomosi? Okay, nalento yokuthi abantu mabeshisa impepho benama cellphone Emsamo. Umuntu usemsamo usekukhala ucingo usethi ngisempepheni ngizobuyela yini leyo. Abantu abake bawuhlonipha umsamo azi umuntu ukuthi umeya lapha ngempela uyapi. So mangibuyela la ephuzini la Khanyisani umuntu wesifazane abaye ukugcisha inyumbazane. Futhi ufuna silikhulume iqiniso. Bazaliwe nabo bawubulili. Ngoba bazocindezeleka manje abantu emakuba basuke kwabe esifazane bona bese kuba ngathi abasakwazi ukwenza izinto kanti amadlozi lezo zinto azifuna. Yabo. Kodwa into ebalekile ukuthi umuntu wesifazane uma ezoya empepheni angayi uma kuukuthi usasetshenziswa ukuthi uxoxa noNkulunkulu wakhe. Okay. Kuphela. No ngiyazwakala 0861596596. I'll now take ama calls akho ku 08615996. Sinayo uSinethemba Xulu la ukwa best. Sinethemba, welcome to Gagasi. Yebo, ngiyabona. Kunjani Sinethemba?
Yebo ngiyaphila. Bengisacela ukubuza mina ukuthi kumthelo omngakanani nabo isibakho elala nomuntu wesilisa la sisele khona impepho ngicabanga ukuthi yenze ye-4 yena. Ubani olala nomuntu empepheni? Usisi wami omdala ingane ka-anti ilala nomuntu wesilisa la sisela khona impepho ekhaya. Ngiyakubona uyathuka lamagubane. Ngiyathuka. Mana yindle njani 4 room 5 room noma ilezi indlu lezi uthola ukuthi izinkulu mhlambe ungazichaza amanani kodwa uthi ayikho indle ngaphandle. Ilabo 4 room abakamasho. Okay, perfect. Indlu 4 room ishisela kuyona impepho. Okay, impepho nishisele ekamereni. Yebo sishisele ekamereni kagogo. Very good. Right. Ungahambi. Ngicela ukulapha bonke abantu abasemalokishini. Nabo bonke abantu abanelezo zindle zo 4 room 5 6 room or whatever engekho indle ngaphandle. Indawo ehlambulukile yokuxhumana nedlozi ku 4 room iyodwa noma zimbili. Yiphi? Ise kitchen noma ise dining room. Hayi kamerweni. Endaweni yokulala awubeki umsamo khona. Kodwa ekamerweni lakho uyakwazi ukuthandaza uNkulunkulu noma uphahle idlozi. Kodwa mawusuthinta izinto ezithinta umsamo ngokujula kwakhona awukwenze kamereni. Emakhaya kunalezi zindlu okuthiwa zikwagogo and you know ukuthi makuthiwa kwagogo wethu ugogo usika intombi yakho so ungakwazi ukuthi ulale khona lapha kwagogo. Nakhona phela kuthiwa kagogo nje akushiwe lawini. Akushiwe lawo kushiwo endlini esuke iwuround eyikhishe kusuke kuphekwa kuyona ugogo asuke enzela kuyona zonke la ugogo esuke ehlala khona na mechitha isikhathi azathi umuntu angiphume ngeke kwagogo ngoba ugogo uhleli la hayi ukuthi uzwa le ugogo nakalala khona lapho. Ake ngithole ivision kamageba la. Nakho kunamalokishi abanye kuhlalwa even nasemafletini kubuye kushiswa yona impepho la kuphinde kulalwe njengoba usinethemba ekhaya. No, ukuyiqonda kwami into esuke ithinta indlu eyisakhiwo sizodwa bese sehlukaniswa izidle ezithile. Ingaba ilikhishi noma ibe ake ngithi nje endlini kodwa ke ngifuna ukuza lapha ekutheni uma lo mndeni wala kulendlu lena enkulu uvumelana ngokuthi indlu ethile asiyenze umsamo. Ilapho ukuthi bonke abantu ufuneke bazi ukuthi abasakwazi ukuqhetha khona noma basakwazi ukuvakashelwa lapho kuleyo ndlu ngoba iyona umsamo inobunglozi inobungcwele indlu ekufuneka ihlalisha umoya ingafakwa leli iphunga lokuthandana kwabantu. Ngichaza ukuthi ke ngamanye amazwi leyo ndlu mfuneka kube indlu okuzovunyelana ingaba ngobukhulu bayo nangokuyikhetha leyo ndlu lezo lelo gumbi lelo elizokhethwa ngokuvumelana. Akungeni umuntu ke la ayikho indawo esetshenziswa la egcina mayelana nezikamathandana akungeni umuntu ngoba akwazi ukwenza leyo nto lapho. Leyo ndlu nje ibaluleke kakhulu ukuthi ngishaba ukuthiwa usuphiswa kanjani ukwenza lo mkhuba ofuna ukugila awukwazi ukugilela la uma yehotel ongena nabathengi kwendi house. Sinethemba uyakwazi ukuthi uyezwa la ukuthi olokho kwenzakalayo akumele abe kuyenza. Yebo ngiyezwa ngoba sengikhathaze kakhulu lo ngibuka nje lento yenza phambi kwami ukuthi phela ngikwazi ukumtshela ngoba mdala. Ongena usinethemba ngithi usinethemba angeke yena zabe khona mhlawumbe amandla ukuthi kutholakala mhlawumbe iqoqozana lika Wendy House la enizokwazi khona ukuthi nilithathe idlo nilibeke khona. Uphakeme uyazazi ngoba ekhaya khona ama-outside buildings awu-2 room so nami angikwazi ukumtshela ngophakeme kakhulu. No kodwa ke kumele ukuthi sikwazi ke ukhulume naye ngoba ngiyakwazi ukukhathazekile. Sinethemba, thanks for calling. I will continue to take my calls zakho ku 0861596596. You're listening to Igagas Indaba Yesintu. Let me now go to Newcastle. Ngithathe umphathi. Mphathi, welcome to Indaba Yesintu. Mphathi, welcome to Igagas. Okay, umphathi la Newcastle salahlekile. Still in Newcastle. Let me take uSizwe Khoza. Khoza, welcome to Igagas.
Yebo sanibingelele gagasini kunjani? Siyaphila khoza kunjani? Hayi siyaphila sibingelele futhi hambeni zakho abalaleli igagasi la. Yebo sawona. Ke ngicela nje futhi uEda lapho kunqanyane ngolwazi enginalo. Ngizokukhuluma ngiqondile ukuphikisa abanye abantu noma ukuphikisana nembono yabo kodwa ngifuna ukubeka ngolwazi oluncane nje kunalo lempepha. Sure khoza. Uyabona mkhuluma siza la empepheni sikhuluma indaba ejulile no mawubani uyakhona ukuthi ayishise impepha khulu angizwa ngithini. Ngodwa kuba khona vele umuntu oqokwayo ukuthi ayishise impepha. Sengishela ukuthi mangabe engasekho noma kunezimo eziphuthumayo ukuthi akekho loyishisa impepha. Noma ubani uyayishisa ngizokubekelisela ngomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane mayishisa impepho akasondele Emsamo. Ayadonsa amakhandlela nempepho abeqamama nomsamo bese yena ayohlalela le sidini lo mama uzokhulumela kude nempepho. So ngokwakhe akayi Emsamo. Uyayi akayi Emsamo uyangendlini nomsamo kodwa akasondele Emsamo ngqozo oguga phambi kwawo noma azothe phambi kwawo. Uhlalela khona esidini lo mama uba yilapha azoyikhuluma khona inkulumo yakhe noma ayixoxe khona inkulumo yakhe namakhandlela nempopho sekusondeziwe bukamama. Ishiso ubanike iphathi ubani lapha Emsamo kulapha ifikishiswa khona. Yena ukhuluma kuphela. Akayi yena mkhulu uyashiselwa uyadonselwa izibani akhanyiselwa ashisela impepho nokwakho ukukhuluma. Ake ngitholela unkomosi engathi khona lapha afisa ukuadd. Cha ngiyamuzwa umfowethu kodwa lento kufuna siyicacise ukuthi yabona into esikhuluma noMageba nami. Asithi abantu besifazane bodwa. So now ubani ozomdonsela iplate laphana nakho konke lokho. So kusho umuntu wesifazane uyaya ayilande lezi zinto ebese ngokwesigaba sakhe ebese eba sendaweni thizeni because manje omunye uzobambeka manje uma kodwa oganile la ekhaya manje angisakwazi ukuthi ngwelele ngiye ngale ngothatha lezi zinto ebese ngikhuluma nabantu abadala ukuthi ngiyanqandeka la. Okay. Ukhona iphuzu engifisa ukulunothala kumfowethu. Ukhoza. Angithi vele indlu inezihlangothi ezimbili. Uhlangothi lwesokudlo lwabesilisa endlini yangenhle bese kuzothola lwesinxele olwabesifazane. Nansi ke indaba esho ukhoza. Yebo. Ukhoza umebeka uthi kufanele kuyakudonseka isitsha leso. Uqinisile ngokuphinde kaningi egameni lokuthi nje uzangasondela. Angithi noma abengane entombazane ezelela isizathu ke bafowethu sokuthi umuntu wentombazane yawala ikhaya engakwazi ukushisa impepho angabi nayo indlela ukuthi athole indawo isizathu sakho hayi ngoba ngeke yazayithinte total kufanele ngoba kusokunomgomo othi uma ishisa impepho la ziyambamba ingonyamazala egcekeni inyandezuza la ekhaya bese kufanele agane ziteleke nazo zithi ubani uzophinda sitshela izinto ezithile la ekhaya. Yikho lokho okudala leyo nkinga manje ke uzuyibona igudluka nje lapha kwenzela noma bezwe iphimbo lakhe kodwa ke bazi ukuthi ungowesifazane funeka ogana ngelinye ilanga. Khoza ngikudedela ukuthi yebo mkhulu. Ngiyamuzwa umkhulu lama ebeka iphuze bengithi ngiyakulona ukuthi ngoba umuntu osuke ekhuluma emsonga leso sikhathi uyayanganyelwa elezodala noma ilowo msindo noma iloyo nkulumo asuke ikhulume nezidalwa lezo ngaleso sikhathi makunomcimbi. Ingakho kuba ukuthi loyo osuke ebambile impepho ngaleso sikhathi ongekho osuke eshisa impepho isidwe esifazane noma wesilisa thina siyaye sithi uyagezwa emveni kokuthi ahamba yokhuluma adiliza agezwe ngayo umlotha wempepho ayodilizwa lo yamsindo lo osuke lapha Emsamo hayi ngoba kuumsindo kuyingqabana le yankulunywe ekhulunye lapha ukuthi yena ingamengameli ngoba yena okwakhe ukukhuluma njulisa umyalezo hayi ngoba kunguye noma uyena umuntu okumele ngabe uyayikhuluma le ndaba before zozakwenziwa yonke lento uyayabika ukuthi yimini umntwana uNusibanibani yimini ozokhuluma nani namhlanje ngezizathu esithile nesithile. No thanks cause ukuthi ubeke nombono wakho kwese ngathi ke niyavumelana nama nehambeli zami la ezikhona umelusi Zulu uyi-traditional expert as well as umlundi Magubane uyi-cultural expert. Let me now take ukwazi Mncwabe ePietermaritzburg. Kwazi, welcome to Indaba. Sanibonani Kasim. Siyavuma kunjani? Ngiyaphila nyamba. Bengicela ungazishika kodwa ngifona le Maritzburg. Yes. Ngibengicela mina omama abantu besifazane singabakhipheli ngaphandle lento yempepho. Mina nje umama ushisela impepho noma ushisela impepho aya kusuka ngo96 kuba bengasekho. Angisoluso lubi izinto zihamba kahle impilo yaqhubeka. Bengifisa lesingabadela abantu besifazane.
nayikhola la ePietermaritzburg ithi kuswa 96 umama ekhaya kade eshisa impepho. Yeah, yabona ilento ade ngisho mfethu. Yabona ukuthi akufanele kuba ngathi siyabacindezela bona kakhulu abantu besifazane ngoba nabo bayigazi lalapha ekhaya. Futhi enye into sonke senganyelwe, sonke futhi sembethwe. Wonke umuntu unedlozi elimgadile. Nawe umsamo uqobo wena ngoba umsamo kahle kahle akungeve kuze ukuthi kuthiwe hamba uye lapha kwenye inkathi lapha phasikwendlu lapha kusose kusezindeni kodwa kahle kahle umuntu uyini umsamo kayena uqobo lwakhe. Akhona amanye ama benefit empepho noma imisebenzi yalo ngalo ukuthi ke sixhumanisa nabantu abadala kukhona ngeke ngathola la abanye bayayiphuza abanye bageza ngayo kukhona into efana nale ikhona kakhulu ikhona angeke ngithi kuyenza ukuthi uyisebenzise ngokuthi ugeze ngayo ubukhuluma ngesidingo sakho uyisebenzisela so lapha usaya emsamo so ungayile emsamo uyaqhuma ngayo uphahla uhlobo lokuphahla okuthize lokho ukusuka ugquma ngayo ugeza ukhuluma ngayo ngesizathu osikhulumelayo ngokusondeza uhlelo lwabantu abadala izinto enjenganale mhlawumbe ihlangana nemlotha esimeni sokuhlambulula into enjenganalezi iyakhona ukusebenza. Yeah, and futhi impepho uma ugeza ngayo abalali nje manje abasilalele yabona umuntu megeza ngempepho impepho ile imkhombisa khona ukuthi kahle kahle ukusipha isimo nedlozi lakhe. Umuntu ogeza ngempepho amaphupha ngamcacela khombisa ikhona idlozi elikena elingcolile kodwa impepho uma ugeza ngayo inhloso ukuthi uxhumane nabantu abadala so uma ugeza ngayo ebese kube khona umuntu ofikayo kusho labantu abakona abanjani bahlambulukile. Suke kuthembisa ngifisa la kwi Women's Month emphasis yenu la ugcizelela kwenu mageba nawe enkomosi ukuthi ke khona izingane sekukhona nomuntu wesifazane kuphela ekhaya ikuphi okumele kwenzeke ukuthi akekho umuntu wesilisa okhona ukugcizela nokuhlina ukwenza nje kube clear kumuntu wesifazane njengamanje ukuphi okumele kwenzeke. Abantu besifazane ngingathi mina emakhaya abasuke besele nezingane mawukuthi ikhona ingane yomfana mhlawumbe esuka isikhulile leyo ngane leyo mhlawumbe mayisikwazi ukukhuluma yakhona ekhaya ingakwazi ukuthi leyo ngane ithathwe isiwe kuphi empepheni bese ifika yakhuluma. Uma kuukuthi abantu besifazane babodwa ngempela ekhaya cha ngeke umuzi bekhona kufanele bona bekwazi ukuthi beshisa impepho ebese bexhumana nekhaya benze nezidingo nqangi zekhaya ngoba akwazi ngafa umuzi ukhona akwazi ngalanda umuntu wangaphandle azobashisela impepho bekhona ngoba abazi lo muntu mabemlanda wangaphandle ngokwenhliziyo nangokomoya ukuhlambulukele kanje athi abaxhumanise nabantu bakhona. Melusi Zulu as a traditional aspect utholakala kanjani ngokufisa ukuthi bexhumane nawe? Ngitholala enombolweni ethi 072 56 98 724 ngise ngakhele endaweni yaseshowe esifundeni sasehabeni ngiphinda futhi 072 56 98 724 siyathokoza. Siyabonga bakubane Mlondi as a cultural respect contact indlela otholakala ngakhona unkomose utholakala enombolweni ezimbili eyokuqala ethi 079 42 80757 esibili ithi 061 921 9881 ngolesine nangesonto eClermont abantu abeze sibageza. Lalela indaba yesintu and if you missed okade kwenzeka kuyona le conversation kule ngxoxo nakule show usibheke kwiGagas FM app na ku YouTube channel futhi uyakwazi ke usithole ukubheka ukuthi kade kwenzeka ngoba sikhuluma ethinta impepho. This show is produced by Mr. Sphelele Nzuza. This is Indaba Yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Indaba special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Oh, Indaba. Talking my business Yesintu. Nazo zonke indaba zabasha. Indaba.